Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda ukubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu. Siyamdumisa abangcwele, akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye, ukuthi siphinde sihlangane futhi namhlanje kuyo le ngosi yethu esihlangana kuyo njalo. Sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni, intshumayelo ezofaka umuntu ezulwini. Uma nje umuntu elenza izwi esilithola entshumayelweni yasentabeni, uyongena egijima ezulwini. uMathewu 5, Mathewu 6 noMathewu 7, intshumayelo yasentabeni. Ishunyayelwe indlela neqiniso nokuphila. Uthe akekho ozoya kubaba wakhe ngaye kuphela. Ngakho-ke asiliphileni leli zwi. Ungamnaki omunye ukuthi uthini. Phila izwi wena. Izwi liyaphilisa. Hhayi, izwi liyaphilisa. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuba siphinde sihlangane. Angiqale ngikhuleke ngingakasho ukuthi izolo sigcine sithini nokuthi kwenzakalani-ke namhlanje. Asizithobe phambi kaNkulunkulu wethu uJesu Kristu oyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho, sibonga indlela osiphethe ngayo nendlela osondla ngayo ngezwi lakho. Dumo lonke-ke Nkosi, lungo lwakho silinikeza wena, lukufanele lungo lwakho, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Siyacela, siyanxusa-ke uNkulunkulu wethu onomusa ukuba ube phakathi kwethu, ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, ukhulume uzambule. Kube yilona loyo Nkosi akuzwe, kube yilona loyo Nkosi angazilanduleli ngosuku lokugcina, kube yilona loyo Nkosi ajabule ngosuku lokugcina ngoba elizwile walenza izwi. Siyabonga-ke Nkosi, siyazi ukuthi ushilo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke wena usasehlulela Nkosi Jesu, kodwa yizwi olukhulume kithi elizosahlulela. Yilo leli izwi esilizwayo namhlanje, ilona elizosahlulela. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, sesiphinde sahlangana. Sifunda izwi elingumgogodla uMathewu chapter 5 verse 9 othi, babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Izwi esisuka kuleli siye kulo uHezekeli chapter 22 lapha kuverse 30, la uNkulunkulu esitshela ukuthi ufuna abantu abazoma esikhaleni. Ngesikhathi sikaHezekeli wasifuna, wabafuna abantu kodwa akabatholanga. Namanje nangalesi sikhathi, njengoba sezobuya landa ibandla uJesu Kristu eyinkosi yethu, uNkulunkulu Baba uyabafuna abazoma esikhaleni, abazomeseka umntwana wakhe uJesu Kristu waseNazaretha. uHezekeli chapter 22 verse 30, ngafuna kuba umuntu okubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Angizange ngimfumane. Izolo-ke sithathekile saqhubeka nohambo lwethu nenkosi, nohambo lwethu naleli zwi likaNkulunkulu, lapho ambule khona izinto eziningi, lapho ambule ukuthi uMose okhethiwe wakhe wama esikhaleni ebusweni bakhe. Lwehla ulaka lakhe, kwehla intukuthelo yakhe. Yakhumbula ezwini khona lapha azasho khona wathi, ngizobabulala ngibaqede bese ngibavusa sebeyinzalo yakho. Wakhuza uMose, indoda ethobekile le. Yayishayekile njengesikhathi ishaye itshe kabili.
kuthiwa akakhuluma usuyalishaya. Ngoba kube mhlawumbe wakuyimina noma omunye kubuza uNkulunkulu, ngangovuma. uMose wakhuza wathi, Nkosi, ungasephulisa ithembiso sakho no-Abrahama. Uthe abantwana baka-Abrahama. Usufuna ukwakha abami. Madoda, indoda kaNkulunkulu. Indoda kaNkulunkulu ayizifunele okwayo. Indoda kaNkulunkulu icabanga ngabanye abantu. Indoda kaNkulunkulu ifuna ukubona ukuthi abanye abantu bayenela kuqala. Kodwa umuntu nje phaqa uthi aqalwe ngaye, akuphakelwe yena, ufuna okuningi yena, ufuna okunenyama eningi yena, bese kuyamhlula futhi akushiye kanje kuyolahlwa umona, umhobholo. Heyi bakithi, asizifunele okwethu, kodwa sifuna abanye basandulele, abanye baqale kuqala kunawe. Igama lika-Ladies First alisebenzi ekukholweni. Ngisho nomunye nje noma abuyiledi uyamdedela ahambe phambili ngoba umhloniphi. Uthi uJesu angafani nalo mntwana, ngeke ubone umbuso wezulu. Unaso isimo sokuba ngumntwana kwezikamoya na? Unaso isimo sokuthobeka. Unaso isimo sokubona abanye bengcono kunawe. Unaso isimo sobuholi esivela kuMoya oNgcwele na? Ngoba umholi obekwe uMoya oNgcwele akaphakeme. Umholi obekwe uMoya oNgcwele uyathinteka. Umholi obekwe uMoya oNgcwele nanokuthi khona ama-appointments, kodwa khona hhayi ngoba ephakeme, kodwa ngoba kufanele kube ne-order. Umholi obekwe uMoya oNgcwele. Umholi okhokhelwa uMoya oNgcwele. Izinto azenzayo zilanda kumoya. Izinto azenzayo azikhubi umuntu ngoba umoya ozikhulumile. Sikhuluma thina ngomholi obekwe uMoya oNgcwele, ngomholi obekwe uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Siqhubeke-ke nezwi likaNkulunkulu, siqhubeke nalo ngoba uJesu Kristu uyinkosi. Isaiah 63 verse 5, wayengekho osizayo. Ngabheka, kepha kwakungekho osizayo. Ngamangala, kepha kwakungekho osekelayo. uNkulunkulu akafuni ozoma kunoma yisiphi isikhalo, kodwa esikhaleni ngaphambi kwakhe ebusweni bakhe. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngoba unguNkulunkulu ozwayo. uNkulunkulu akafuni noma ubani ame noma kusiphi isikhala, kodwa uNkulunkulu ufuna sime ebusweni bakhe, sime lapho efuna khona. Lithi izwi leNkosi amaHubo 6:23, wathi ubeza kubabhubhisa umumo osokhethweyo wakhe, bengamanga ebusweni bakhe ukubakhulekela ukuze amiyekise intukuthelo yakhe, funa ababhubhise. Mose-ke wabakhulekela ukuze amiyekise intukuthelo yakhe uNkulunkulu, ufuna ababhubhise. Ngigcine ngithi izolo-ke ukuma esikhaleni ngaphambi kaNkulunkulu ngenxa yezwe ukuba angalichithi kuyizigaba ezimbili. Ukuma esikhaleni ngenxa yezwe ukuze angalichithi kuyizigaba ezimbili. Sithe isigaba sokuqala ukunxusa komprofethi kuNkulunkulu enxusela abantu. Isigaba sesibili ukunxusa komprofethi kubantu enxusela uNkulunkulu. Kunento-ke ngiyithintile izolo esizongena kuyo manje. Ngikhulume ngokusha kwemisebenzi. Uxolo. Ngikhulume ngokusha kwemisebenzi, ukuthi umsebenzi womuntu usazovivinywa ngomlilo. Namhlanje ngiholeleka-ke ekuthenini ake ngichaze leyo nto ngoba abantu abayazi. Yebo, ngake ngayikhuluma esikhathini esiphambili. Ikhaya lezwi selineminyaka eminingi. Ngicabanga ukuthi ngangingakangeni ngisho naku-YouTube, angazi-ke. Kodwa-ke noma bengangena, kodwa umoya uma uthi angingene kuleso sihloko, ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso. Ngoba abantu bayakha phezu kwesisekelo esiyiso, kodwa umbuzo omkhulu, wakha ngani phezu kwaso na? Sivuleke abaseKorinte bokuqala isahluko sesithathu, 1 Corinthians chapter 3, siqala ku verse 10. 1 Corinthians chapter 3 verse 10.
ukwakha phezu kwesisekelo esiyikho. Bafowethu, sekuseduze kakhulu inkosi ukuthi ibuye izohlolisisa imisebenzi ukuthi sakhe kanjani phezu kwesisekelo esiwuyena. Lokhu uzokwenza ngomlilo. Ake sifunde. Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Umpostoli Paul la uvela njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo wabeka isisekelo. Asikho-ke esinye isisekelo asibekayo esinguJesu Kristu inkosi yethu. Nami isona sisekelo engisibekayo. uJesu asikho esinye. Angeke futhi ngisibeke esinye. uJesu Kristu inkosi yethu. Thina-ke uze wasipha nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Anginaso-ke esinye isisekelo engizokunikeza sona. Ilesi kuphela esinguJesu Kristu inkosi yethu. EsinguYesu. Ki Jesu Kriste ki morena. Basho njalo ngesisuthu. Jesu Kriste ki morena. uJesu Kristu inkosi. uYesu Kristu uyinkosi. Ngokomusa-ke uphiwe uPawulu wasibeka lesi sisekelo. Sihambe ezinyathelweni zakhe-ke nathi siyaqhubeka esizukulwaneni sethu kubantu esiphila nabo sibeka the same foundation. Uthi-ke ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Kepha kube yilo nalo yaqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Qaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwalesi sisekelo esinguJesu. Ngoba umsebenzi wakho uzovivinywa ukuthi wakhe ngani phezu kwakhe. Yena uyisisekelo esivivinyekile. Uyisisekelo esiqinileyo. Uyisisekelo esikhethwe uNkulunkulu Baba. Angaze osebenzise esinye isisekelo ukwakha ngiyamdabukela. Isisekelo sisinikiwe. Umbuzo uthi sakha ngani? Sakha kanjani phezu kwaso? Verse number 11. Ngokuba akakho ngabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Hayi, akekho futhi ongabeka esinye. Sisodwa. Ngoba uyedwa indlela neqiniso nokuphila. Ngeke nangengozi siye kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Ungazikhohlisa nje wena uthi hayi ngeke umkhonze uJesu. Ngeke uyikhonze indodana. Uthi wena uzokhonza uNkulunkulu Baba. But ishilo yona kuJohn 14 verse 6 wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. Uyindlela ngiyakutshela. Akekho ngabeka esinye isisekelo kuphela ileso esibekiweyo. Sibekiwe over the centuries. Sibekiwe kuze kube manje. Nami ngisabeka sona futhi. Verse 11. Ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela lesi esibekiweyo singuJesu Kristu. Verse number 12. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga. Yabona indlela yokwakhiwa ngayo? Khona bakha ngegolide, khona bakha ngesiliva, khona bakha ngamatshe anenani elikhulu, khona bakha ngemithi yasha-ke, nabakha ngotshani buyasha, nabakha ngezinhlanga nazo ziyasha. Lana kukhulunywa ngabazalwane. Angazi uma uyakuzwa lokho. Kukhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu. Sisazoma phambi kwesihlalo sikaKristu. Sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Samukele njengalokho esikwenzile emhlabeni. Kuzobe kungelona usuku lokwahlulelwa. Usuku lokwahlulelwa olohlulela izizonke lolu silithola lapha kwisambulo chapter 20. Kodwa njengamanje sikhuluma ngosuku lwabazalwane lokuma phambi kwenkosi yethu uJesu Kristu. U-2:13 umsebenzi walowo naloyo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo naloyo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya. Umlilo ozovivinya. Ngithe sikhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu. Yini ukwakha ngenhlanga? Yini ukwakha ngotshani? Yini ukwakha ngemithi, izihlahla na lokho kushaya? Ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngiyaxolisa ngalokho okukhalayo, ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu
okungesiwona wakho. Ngoba wenza umsebenzi ongewona wakho, awenzi isono, kodwa ngoba kuwona wakho uzosha. Ayangazi noma uyangizwa yini. Ukwenza umsebenzi ongesiwona wakho, ongawunikeziwe uNkulunkulu. Akusona isono, kodwa umsebenzi ongeke ume ozosha. Awumkhumbuli ukuthi uthini uJesu laphaya noma ekhuluma ngabangakholwa kuMathewu 7 uthe kubona bonke abathi inkosi inkosi abongena embusweni wezulu. Siyakuyeka lokho. Uthi bothi inkosi sashumayela sakhipha amadimoni. Yabona? Ukukhipha kwakhe idimoni, ukushumayela kwakho, ukwenza kwakho noma yini okuhle, kodwa kungeyona intando kaNkulunkulu enikezwe wena wakha ngotshani. Khona abantu athi uNkulunkulu ezibizela inceke yakhe ethize wawuqala umsebenzi bese beyahlubuka bayoqala owabo. Uyayibona lento, uhlubukile waba umfundisi kodwa ubengakubizelwanga ukuba umfundisi. Lobu bufundisa yibo buzosha. Wakha phezu kwesisekelo esinguJesu kodwa wakha ngani? Ngotshani. Umsebenzi wakho uzosha. Nangomunye mhlawumbe ngoba ezalo umfundisi, uqale emncane Sunday school wacula wayenza yonke into. Njengamanje uphethe worship team, njengamanje uyena ophethe zonke izinto. Umbuzo omkhulu uthi ukhethiwe yini uNkulunkulu? Uma ungakhethiwe uNkulunkulu, yebo wenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa uzosha ngoba kuyona intando kaNkulunkulu ngawe. Usuke wayibuza intando kaNkulunkulu ngawe? Hayi mina ngiyabuza. Mhlawumbe uyinxusa ebandleni bakuze ukukhuleka kanti umkhuleko wakho ukremile ukuthi ufuna mangikhuleka bangizwe kahle, bakufaka emanxuseni. Ayikho nento etheni oyenzayo kodwa akusona isono, kodwa wenza umsebenzi ozosha ngoba kona ubizelwe. Angazi noma uyangizwa yini, akusiwona obizelwe. Lo ubizelo uzokwenza ubani ngoba ubhizi wenza imisebenzi yabanye abantu. Funa intando kaNkulunkulu. Ngakho akube yilo nalo yaqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwalesi sisekelo. Usiyezwa-ke manje. Ake siphinde uverse 12. Kepha uma umuntu akha phezu kwalesi sisekelo ngegolide, ngesiliva, siyazi igolide alishi, isiliva alisha, matshe anenani elikhulu nemithi anenani awashi, kodwa imithi notshani ney'nhlanga kuyasha. Lithi-ke kuverse 13, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Verse number 14, uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso lesi sisekelo umi, uyakwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha, uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. So ngamanye amagama yonke imisebenzi izovivinywa ngomlilo. Uma umsebenzi wakho uma, uzotholani? Umvuzo, uzothola umqhele ngoba wenza intando kaNkulunkulu. Kodwa uma umsebenzi wakho usha, hayi uthi esihogweni, angithi ngisho ngathi akukhulunywa ngesihogo la, kukhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma umsebenzi wakho usha, uzosha, uhlala ungenamsebenzi, bese kubonakala nokuthi kwawena udlulile emlilweni. Kodwa ungene phela ezulwini ngoba unasono, kodwa uqhoshe ngemisebenzi yabantu. Ishile-ke manje, ngamagama unamqhele wena. Uzothola nje ingubo ezimhlophe kuphela eziyunifomu yasezulwini. Ngale kwalokho awutholi lutho ngoba ugijimele umsebenzi ongesiyona wakho. Kodwa ngenxa ukuthi awusona isona, awonile ukuthi ulahlwe esihogweni, kodwa awunawo umsebenzi ozowuveza ukuze uthole umqhele ngoba umsebenzi wakho unjani? Ushile. Hawe madoda, usiyayizwa-ke indaba ekhulunywa uPaul la, ijule ngendlela emangalisayo. Bekuyomsiza umuntu nomuntu enze lokho akakubizelwe, ongakubizelwanga ungakwenzi. Yangizwa kodwa? Ongakubizelwanga ungakwenzi, ngoba
akuyona intando kaNkulunkulu. Lo msebenzi owenzayo uzosha. Nawe bese uyabonakala ukuthi uphuma emlilweni. Uphawu labantu abenza izinto zabantu, abenza imisebenzi abangayidalelwanga, so babona ngokuthi bahanguke emlilweni. Ake siphinde uverse 13. Umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Hey madoda, hey kusazovivinya umsebenzi ngomlilo, hayi wena. Verse 14. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso lesi sisekelo kesinguJesu umi, uyawukwamukela umvuzo. Kepha umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa, nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Usuzile ukuthi sifanele sakhe kanjani phezu kwalesi sisekelo. Asenzeni izinto esizithunywa uNkulunkulu. Asilenzeni izwi, kodwa mase kufika emsebenzini kaNkulunkulu, mbuze, Nkosi ufuna ngenzeni endlini yakho? Nkosi kupho kuyintando yakho ngami endlini yakho? Uzothola ukuthi ubhizi wenze ezinye izinto uyeke okuyintando kaNkulunkulu. Abanye kufanele balikhulekele ibandla bangama-intercessors, kodwa kawenzi lo msebenzi. Ubhizi yena ngoba nakho usebenza kahle unemali, usapota umsebenzi kaNkulunkulu. Okuyinto enhle leyo, kodwa kuwumsebenzi kuyena onjani ozokusha. Ukubizile uNkulunkulu, ukubizela ukuthi uzodumisa endlini yakhe, ukubizela ukuthi uzophatha uhlelo mhlawumbe, ukubizela ukuzofakaza. Kufuma kufakaze wena kuphenduka abantu. Kodwa wena uziniki lelo thuba ngoba wazi ubizelweni, ngoba nakho usebenza kahle, uhola kahle, uphonsa imali emsebenzini kaNkulunkulu. Okuhle lokho akukubi, kodwa umsebenzi wakho unjani uzokusha. Mhlawumbe omunye ungoqo akafuni nemali yakhe abizelwe ekuyinikeleni. Ubhizi wenza ezinye izinto emsebenzini kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu umlethele yena ukuthi akafake ifinance, akafake upetrol ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe. Umsebenzi kaNkulunkulu awukwazi ukuhamba ngoba upetrol awukho. Ukhona ukufanele afake upetrol, akawufakile. Yileyo nto akayilethelwe kuleli bandla akakulona. Kuze kubanjwe kuyeke inceke kaNkulunkulu ifuna ukuhamba ibambe iyayeka, kodwa khona umuntu ogweve nemali, kodwa wenza leminye imisebenzi ezosha. Unjani umsebenzi owenzayo? Usukombuza uNkulunkulu ukuthi ukuletheleni kuleli bandla okulona? Usukombuza yini? Izwi leNkosi lithi lisinikeze zonke lezi ikhundla ukuze umsebenzi kaNkulunkulu wakheke uye phambili. Umsebenzi kaNkulunkulu ufanele uye phambili. Ngizama ukubheka lelo vesi ngoba ilona elingicabanga ukuthi mangathola lona bese siyavala ngalo. Sonke sinikeziwe umsebenzi kaNkulunkulu ngokuhlukana kwethu ukuze kwakheke ibandla, ukuze ibandla libe yilento uNkulunkulu anjani akayifunayo. Ake ngibheke ukuthi ngiyithole yini. Alright, nakho abaseFirst chapter 4 soqala kuverse 10. Ngifuna ungilalele kahle sengizokhuleka. Owehlayo nguyena owenyukela futhi ngaphezulu kwamazulu onke ukuze agcwalise konke. Verse 11. Ngokuba futhi nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi. Mhlawumbe umpostoli nje akufanele ube umpostoli. Mhlawumbe umvangeli nje, wena umprofeti kahle kahle. Asazi bakithi. Abantu benza izinto abangabizelwanga kuzona. Lithi-ke uverse 12, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu. Lezi zinto sizinikiwe ngokuhlukana kwazo ukuze sipheleliselwe umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu.
Asikwazi ukuba izandla sonke, asikwazi ukuba izinyawo sonke, asikwazi ukuba ikhanda sonke, kodwa sinikezwe izinto ezihlukene ukuze sipheleliselwe umsebenzi kaKristu. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Yabona ukuthi ukungayenzi into ebizelwe, wenza into abizelwe yona omunye, yikho uzosho umsebenzi wakho, ngoba uyeke okwakho asakwazi ukupheleliswa njengebandla ngoba wena wenza okwenziwa omunye umuntu, awenze okwakho. Kwathi angihlehle ngibuza ukuthi khona ngempela leli bandla okulona ilona nobizelwe kulo. Lokho okwenza kulona yilokho okufanele ukwenze kulona noma kufanele uyokwenza kwelinye. Mhlawumbe uyibambile iyona impela intando kaNkulunkulu kodwa uyenza endaweni e-wrong. Uyenza endaweni e-wrong, uyeke ukwenza la kufanele uyenze khona. Ngakho umsebenzi wakho uzosha. Yikho ethi ufuna umuntu ozoma esikhaleni phambi kwakhe ukuze angalichithi izwe. Manje umile wena esikhaleni kodwa ukho phambi kwakhe. Yazi yankulu indaba yesikhala. Yazi yankulu uthi ngafuna umuntu wokubiya ukuba ame esikhaleni. Umile wena kodwa ukho esikhaleni. Umelaphi la uthanda khona. Uyakhuluma mhlawumbe uNkulunkulu sekhulumile wena wathi phuma la, hamba uye lapha ya. Utelekile wena ufuna ukuphuma. Ngoba nakho bekunika isikhundla. Ngoba nakho utho. Sizosha leso sikhundla. Ungawutholi umqhele, bayithola imqhele abantu ngapha nangapha, nobu baphethe ubabukela phansi bathwala imqhele ngoba lokho okuncane kwabo owena ongakunakile ikhona bakubizelwe. Engabe ngakhumbula lelizwe lithi sizitho sonke ngabanye kuKristu, izitho ezihloniphekayo nezingahlonipheki. Yazi emzimbeni wakho khona izitho ongathanda ukukhuluma ngazo, azihloniphekile. Kodwa uma uke wagula kuso kujama yonke into. Kuthiwa kufela izinso, kuthiwa kufela u1 2 no3 kanti akasakwazi ukuya etoilet. Hayi akasakwazi. So sizitho mhlambe mina ngilesi ukuthi ukhululeke uhambe etoilet. Ufike ukhuluma imfihlo zakho zonke bese ziyaflashwa ugezwe ngegazi likaJesu. Ngisithe sidelelekile. Kodwa manje ngafa mina. Ngisho ukufa kumoya. Abantu abangakwazi ukuzikhulula kimi bezovuma izono zabo bazofuka ufa kamoya. Cala labo libuzwe kimina. Hayibo, wenza umsebenzi kaNkulunkulu yini wena na? Mina ngibuza wena. Lokho okwenzayo kuyalisiza ibandla. Okay kuyalisiza. Kodwa usiza lelo kufanele ulisize na? Hayi, mina ngiyazi yakhula le ndaba. Ngibona sengathi asibambe la. Ngiguqe ngikhuleke. Umoya ongcwele uzoqhubeka nawe akhulume nawe. Uyeke ukulahleka. Uyeke ukuba sendaweni uNkulunkulu angashongo ukuthi bakuzo. Uyeke ukwenza izinto uNkulunkulu angashongo ukuthi zenze. Ngoba umsebenzi walo nalo uzovivinywa ngomlilo. Usazovivinywa ngomlilo umsebenzi. Lithi izwi lenkosi uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi uyokwamukela umvuzo. Kepha uma umsebenzi womuntu usha uyolahlekelwa yiwo, kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Masikude sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga kakhulu. Akekho ufana nawe, akekho njengawe. Siyezwa Nkosi, siyabonga. Kwangathi ungasisiza kube yilona loyo enza okuyintando yakho. Kube yilona loyo alalele lokho Nkosi okudingayo. Thatha udumo nangalesi sikhathi umbusise kube yilona loyo lalele. Umbusise Nkosi, umbiyele kuze kube usuku angena ngale ekhaya ezulwini ukuthula okuvela kuNkulunkulu Baba makulondoloza inhliziyo zabo bonke abayilalele lenkonzo kuze kube usuku lokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ithe ukuba yinde inkonzo yanamhlanje namangazi. Kodwa kunjalo khona. Cishe ngasho ukuthi sihlanganaphi kusasa. Kodwa ke sizothola inkonzo kusasa engekho la. Siyaphuma. Ngithe angisho ukuthi siphuma siyaphi uma lapho siya khona kunendawo encane yokukhonza. Ngithe ngidedela abakhona kuphela ukuthi kube yibona abamemayo. Ngoba mina phela mangikhuluma ekhaya lezwi ngisuke sumenyiwe nawe. So ngakho-ke asishiyeke sidedele, uNkulunkulu asigcine, asihlanganeke khona emoyeni, inkonzo yakusasa nenkonzo yangesonto. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande, uyavalelisa uthi uyakuthanda. Ngiyakuthanda ngothando lukaKristu. Asibambaneni ngezandla bafowethu siyekhaya ezulwini. Uma singabonani kuleli, sibonane kwelizayo. uJesu Kristu inkosi.